So iwunga ukuyiqala kwami nje ukuyibhema, mina iwunga kwakuyinto engangayifuni, kepha manje ukuthi angifuni kwami ngangayazi ukuthi into enjani. Iyona nto eyangishaya mina leyo ukuthi angiyazi ukuthi into enjani and two ngithi angifuni. Ukuyiqala kwami iwunga ungahleka cause ukuyiqala kwami ngayiqala e-boarding school eNkandla. Ungeniswa iningi labafowethu nginganitshela futhi nalo ukuthi lingeniswa amantombazana. Azi ukujabulisa omunye umuntu kepha wena futhi uyalimala at the same time. Mina leyo nto futhi angenisa kakhulu ukuthi uma unomuntu wesifazane mawubheme lento ayithiwa noma ungalanda noma yini, kepha mawubheme iwunga unqamla juqu. Ngangena kanjalo ke nami cause kumele abe isikhathi sami manje, kumele abe imina esengondla umamami. So ayikho into engifisa njengaleyo ukuthi ngithola umsebenzi ngisebenze